It's nice to be here. Is there anyone here who doesn't understand the way South Africans speak? Ngoba thina we can put English in a second and put Zulu in another and Sotho. So is there anyone I only hear English? Phakamisa isandla, solve the problem. Angeke ngikuzwe na ukhuluma South African, ngizokuzwa ngeEnglish. Phakamisa isandla. I only speak English. Akuwuhlwi angikuzwa ngoba mina ngiyathanda ukukhuluma kanje. Ngiba free. English indaba mangishumayela ngayo, I have to think. So isiZulu siyaziphumela outside. So English mele ulungisa amagama konje mabambhacile konje bamenzeni bhasi. So anina problem niyangizwa nonke ngithi. You all can hear me. Oh ngiyabonga. Siyasithanda lesilungu kanti siyazwana. Umuntu bakakhuluma in your language, they speak to your heart. But nabakhuluma ngesilungu, they speak to your mind. Angazi if ningizwile. Uma ngabe umZulu wangcela ibele lesizulu, uma ngabe umuntu akhuluma isiZulu ukhuluma nenhliziyo ngoba lento wayifunda usasenala. Niyangizwa? So ngifuna ukukhuluma nenhliziyo zene nivulile iBhayibheli. Another thing futhi ngicela ukunikhumbuza. Now next time sengenza nje nabanye, when you invite, sometimes especially mina, ngicela uavoid ukungipha ama topic. Kuthi ayicela uze na itopic yethu khuluma ngalokho. Sometimes lokho kuyabopha. Nizwile? Sometimes lokho kunokubopha tell ukuthi uNkulunkulu endleleni athi ayi wena khuluma lokho. Ngithi baba manje lo nginvitile bese uNkulunkulu akantele kabani lesonto. Ngithi ngisendleleni uNkulunkulu angipha ama sign ukuthi kumele ngikhulume ngalento. Ngithi ayikhuluma so ngesinye isikhathi nibothi mshumayele woza kodwa ilanga liso. And then mina kube uyabona umuntu nakakuphila athi ayisicela ukhulume ngalokho uze ngalokho ubezele kuba ngathi nawe ungaya vele uzipresentele. Kunzima you know not today bangicela ukuthi ayisicela ukhuluma ngale sermon ya by this time tomorrow ngithi mara uNkulunkulu sekangibeke kwenye indawo. Ni understand? Ningezi kube nzima ngoba nathi abashumayeli ningacabanga ukuthi sometimes we prepare with our minds. We prepare sometimes a sermon. Uthi na ufika phambili uNkulunkulu ayijike lento na unga understand. Uzubhalile na uthi uyashumayela kusase ilento uNkulunkulu sekakuthathile. Kuyenzeka. So manje ngabe nesimema sinikezeni umoya for the Holy Spirit maybe to inspire us. Nizwile ke? You know kunelinye verse engilithanda eBhayibhelini, I think it's Luke 17, asimbhekeni. Luke 17 verse 21. Luke 17 verse 21. Angikho lana but ngifuna ukudlula la. So khuluma ngalokho kuthiwa ngikhulume ngakho but ngifuna ukudlula la. Kunabantu abathi basigcine kwaze kwaba la. Labo bantu labo abo Ebeneza usigcina kwaze ngoba la mina ngiba favor kahle. NoNkulunkulu akaba favor abo sigcine kwaze kwaba la. Ebeneza. I wish ngathi ngaba nelinye igama engaliqamba ngili-invente namhlanje. Abo sigcine kwaze kwaba la kufika la babe nenkinga khona. Abantu engibathandayo yilabo abathi uzosigcina kuze kube le. Basusula alandele ule abosigcine kuze kube la bajikela uNkulunkulu sekumele bangene eKanani. Labantu bambonile avululwandle bawubonile amafish badabula pheka uNkulunkulu wavula kwaba ibondo badabulapha amafish azaba nengoma obani laba bandlula emagagasini obani laha amanga lama fish kuti isilwane sinjani lethi siya gross siya mara makumele bangene eKanani bathe usigcine kwaze kwaba la out of 2 million
wanda 1 million ngakhuluma inamba njengopresident wami, but i-1,998,000 igcine usigcine kwaze kwaba la. I2 uzosigcina kuze kube le. Our tomorrow. Ngiphakamisa. Amara ngiyazwakala mse. Muva ningizwa. Oh, I'm sorry. Eish. Ayikhenye ngathi light lena i-original insimbi yasinda lethu. Zole ishanga ama-original wodwa mse. Konje bengikuphi? Abo Ebeneza ba-disappoint uNkulunkulu ngelinye ilanga, abo usigcine kwaze kwaba la. Abantu ababonisa uNkulunkulu ipower, aba uzosigcina kuze kube le. Only 2 out of 2 million, only 2 bano uzosigcina kuze kube le. You know, abo sigcine kuze kube le basizwa yini? Ivision man. Vision. You know, angeke ube nento ungazange oba nevision qala, never. This is the law of God. uNkulunkulu ngabe wabakhipha wabafaka eKhanani at the same time. uNkulunkulu bekangabafaka eKhanani. Oh, konje bathe ekseni ngiyaphithizela. Awuthi ngirelax. Eish. Mina ngithi angicala is-African angiyiphansi ngivele ngivuthe. Vele ngijuluke. Angeke uyithole into ungazange waba nayo. Angeke ube nento ungenayo. Whoever does not have, even what it does not have, shall be taken. Angeke ube nento ungenayo. Those who have more. Hey, marunkulunkulu unfair. Mdala bekumele sikhuthuze laba abanakho bashere labangenakho. iBhayibheli lithi those who have more, hayi mara hayi. Abakuphiwe laba abangenakho uNkulunkulu athi uNkulunkulu hayi bangenakho. Uzolthi those who have more shall be added unto them. Into iedwa kuwe when you already have it inside. Ithi ngiphinde futhi. Into edwa empilweni yakho, into you already have it inside. Yakelana ukufuna usizo ngaphandle. Usizo lungaphakathi. Baningi abafuna usizo outside, bahamba inyanga batshintsha bahamba amasonto eNigeria bagibele banemali baspend. They are trying to fix their life in the wider gate, but bakhohlwa the narrow gate ukungena ngaphakathi. And very few find the narrow gate. The whole world is using the wide gate. So sizakalapha kunomunye babosiza abagijima. Kunomunye umfundisi eNigeria bagijima. Hayi sakakhona ngale ubushiri bagijima. Hayi sakhona bani bagijima. Wonke umuntu is using the wide gate, but very few have found the narrow gate. Lincane leli. Abaningi benu indlu yenu igcwele amanzi. Iproblem yenu niphethe imob, niyasula kuphela, awukakavali la ekuvuza khona. Ungena endlini wena uyasula. Hayi methi, kesang nibhizi nomntwana niyasula niqeda. Makunamanzi uthi. Aswaka imithi. Aswaka. And then uyavala. Mawuqeda ukuvala, uthatha imob, uyasula. Inkinga yakho ingaphakathi, uyavuza la. Babhizi bayakusula ngaphandle, bakudlela imali. Babhizi bakorapha amanzi angapheli. Ufuna ukuthela amabhanana mara ucabanga njengo-orange. Ufuna ukuphupelela, but you are meditating on poverty.
Umangele wena kuphuma amabhanana kuwe. Hey, uthi uJesu by their fruits you will see them. They are thinking poverty, they will receive it by their fruits. Akunasihlahla esihleva. Isihlahla sami nge-DNA phakathi. Ngeke utshale orange uthole ibanana. uNkulunkulu ufaka iDNA eorange ukuthi licabange njengama-orange. I-orange is thinking about orange. I-lemon is thinking about being sour. Noma lothola abantwana, the mind, iDNA yayo is in sourish state, in a sourish mode. When you are always sour, always grumpy, always complaining, umangale isihlahla sakho asitheli. Umfundi uNkulunkulu ukuthi God is good, kodwa umkhombe empilweni zabanye abantu. Abanye benu le Bible olufundayo una more than 5 years ulifunda mara alifani nawe mawulibheka. Little shall lend to many but borrow from none. Izolo lokhu bowugijima uyo-applyela ama-loan. Ufuna abo bana bazangangisiza yase ngi-blacklisted. Mara uphambane nale Bible olufundayo. Ilife yakho ayifani nalo but being yes ula inkonzweni. Inkinga ingaphakathi. Iseed inesihlahla ngaphakathi. Isihlahla sikhishima seed. They have planted you. I am a tree. I'm coming to grow in you. Basalwana, uNkulunkulu abantwana bakwa-Israyeli ngabe ubafakile eKhanani same time, but it was impossible. That's why he had to send spies. Uzothini kuma-spies? Bring the report. I-report yenza yini? Yenza kube nesithombe. Bring the report. Bring the report to the congregation. Bayahamba. Bayayibona lento uNkulunkulu ayishoyo. Bayabona ama-grapes. Cabanga i-grapes elilingana nekhanda lami. I-grapes. Can you imagine ama-apula nehapu? Babuya bowathwele. Beza ne-report. Uza ne-report namayikhipha. Silibonile vele lelalizwe ukuthi it's flowing with milk and honey. But we saw the giants. uNkulunkulu bathume ukuthi bakhulume ukuze labantwana bahalele i-grapes elilingana nekhanda. uNkulunkulu bekabe ufuna ukuba badwe. Kanti country njani? I-grapes elingaka ayisabangena babathi yosihamba. uNkulunkulu ucabanga ukuthi bazokhuthala. Yeah. Moses asifayeni no. uNkulunkulu ucabanga ukuthi Moses asifayeni. Ucabanga lokho. And uJoshua bathi no asifayeni. Abanye bathe uNkulunkulu wayengabakhipha e-Egypt abafake eKhanani same time, but it was impossible. Ngoba mawungene entweni ongayiphiwanga ngaphakathi ayilast, akuseyakho. Noma into ungayitshontsha as long as singaphumanga kuwe ngaphakathi. Noma ungamshanga isitina as long angaphumanga la kuwe ngaphakathi ukusakuvakashele nje. Bakhona bayitshontsha into zabantu. Singavelanga kubo sekanezinto nje. Impilo yeqanda iphakathi eqandeni. Alikho iqanda elike laphila ngokuliphula ngaphakathi. Liphula iqanda ngaphandle sibone. Hayi le nkukhu ayivele. Na. Impilo yeqanda ingaphakathi kulo. Uzowuzwa onke mayifuthumela. Uyifutumaze le vision. Uzibone. Izothi nase ready. Uzoyibona. Izobreak ishell. Mama. So lizwe dream lakho maluvela maliqeda ukuphula lento evalile iqanda. Izothi mama, the only thing kumele uyifuthumaze ngegratitude. Hlala phezulu kwamaqanda, hlala phezulu kwevision yakho ngegratitude. Futhi nike nabona isikhukhukazi masifuna amaqanda thali. Isikhukhukazi masihlala phezulu kwawo. Siphume kancane ngebreak, silume. Ngifuna abantwana abaphile. Nephupho lakho hlala kulo man. Sometimes spend 30 minutes just watching your own move inside. Spend 30 minutes. You spend hours watching television. Spending hours. Makumele umuntu athandaza akasena sikhathi
ukhathele. Ithi ngiphinde futhi. uJesu wathi imbewu engaweli emhlabathini ife ayitheli. Imbewu ehlala phezu kwe-TV na next year uzoyithola esidry iphezu kwe-TV. Mara thatha imbewu enevision. Njalo 3 times a day uvuka uyifudumeze. There is something about 3 times a day. Yaqala kubo Daniel ningabona abodokotela bathi take these pills 3 times a day. Times a day uyifudumeze. Hlala phezu baza ithi ngiphinde futhi. Ithi ngiphinde futhi. Uyabona? Uma umuntu esento sekanayo ngaphakathi kuye. Mase kuyisikhathi sokuthi ifike. Ku-easy yaphela. Ithi ngiphinde futhi. Yabona into uma uyibona ngaphakathi kuwe. Uzothi mase ivela lapha kuzobonakala. Akuna choice. Ithi ngiphinde. You know, when you are visualizing something, we don't know the time ukuthi izofika nini. But one thing we are sure of, ukuthi it will come to pass. Ithi ngiphinde futhi. Yabona lento oqhubekayo uyibona la ngaphakathi. We don't know the time, but what we know, it shall come to pass. Abanye it takes years, abanye it takes few months, abanye it takes 3 days, but at the end, ithi ngiphinde futhi. Ithi ngiphinde futhi. Impilo ingaphakathi. Akusisandla sokubeka umfundisi isandla. Akusuka that's why abantu abaningi kuma-queue bafuna ukubeka isandla baze baphushwe abanye abafundisi nababona ukuthi awuwi baphusha ngenkani. Uzolimala ungabohlala phambili la ngishumayela. Nikana babona nabakufoster ngehealing. Like this healing isuka kubo ize kuwe. Kanti healing already ingaphakathi kuwe. Abanye basuke bayi-activate bese uyaphila. Into ephilisayo ukholo lomuntu. Khona abanye abafundisi nginibonisa ukuthi ukuphila komuntu kuphakathi kuye. Abanye abafundisi bekukhona umunye umprofeti. Lo mprofeti bekaphilisa abantu. Lo mprofeti washona. And abantu bebeza ethuneni likamprofeti bazothinta amathambo akhe baphile. People from all the cities beze bathinta amathambo, abathinta amathambo. Ngelinye ilanga labantu bebe in charge for lamathambo abacontrola ukungena abathatha imali. Ngelinye ilanga bavuka amathambo wasekho. Tu machenzi sodlani manje. Smokola sekho and abantu nabafika amathambo wasekho ngesikhathi bawathinta bewaphila manje labantu baphilisa ngani. Ubani uthathe lamathambo. Sekuya investigate bahleli. One wabathi hayi machenzi ngikelana ukuchitha isikhathi. Yazi senze njani? Sambe nisofuna amanye amathambo. Singatshela umuntu siwafake lapha ya. Ngempela bawathatha lamathambo bayowafaka lapha. Azange batshele umuntu ukuthi amathambo alahlekile. Wonke umuntu ozayo angithi usacabanga ukuthi wala umprofeti they're healed. Lo munye wathi yabona cishe saphuma endlaleni ngento engekho. Ukuphila komuntu kungaphakathi. Akusizi into ezingaphandle. Akusizi indawo ehambayo. Uwe ngaphakathi osuke wayikholelwa. Uze uJesu uthini according to your faith. Akusukubeka izandla. Akusuku uthi ubona khona umunye umama ngazange akhulume noJesu, azange benze next noJesu, azange amcela umthandazo. Kodwa lo mama washaya uJesu ngejuri. uJesu asathi uyothandaza. Asathi uyothandaza lo mama lo wathi uzobheka iqale phindaba. Uziqale phindaba. Lo mama uza lithi iBhayibheli. She said inside of her, if I touch her, I will be healed. Bheka lo mama labantu baslow. Yes. Bheka. If I touch her, if I touch him, I will be healed. Iqale le ndaba. Mara ngiqale ngakhuluma naye. Ilingi yalo mama iqale. Nakathinta uJesu. Hayi. Lo mama nasekaya kuJesu. Dala qedile. If I touch, I will be healed. Anyahamba. Niyabona? I will be healed. Nakahamba yena. Nakafika uJesu busy yothandaza. Lo mama hlaba nje. uJesu waphuma ugesi. Makathi uJesu yezwa ukuthi awugesi uwile la. La ngiyakhona ngiyothandaza kanjani manje. Ngoba I need to go heal that boy. Uze uJesu yabuza. Hey sorry bachance ngicela ukubuza. Ubani ongiphazamisile la? Abafundi bathi mara Nkosi.
everybody is touching you. Kanti abanye beza ngamamop bathinta ngaphandle. Kanti omunye usisi wayeseyivalile impompi ngaphakathi. Dala philile, kudala shadile. Abanye nabambona, yes, the bleeding woman. Kanti abazi phakathi she's healed. Nakaqhamuka nangumobleeder. Nangumobleeder. Kanti abazi umobleeder. Dala stopile phakathi. Usafuna uJesu nangumobleeder. Lo mama kanti why alokothi azihlupha kangaka? Why? Kanti umobleeder phakathi ustopile. Bayeke bakuhleka nababona le situation yakho. Kodwa bayazi ibhayiscope eyenzeka ngaphakathi kwakho. Bayeke bakuhleke Joseph kanti abazi phakathi uyinkosi yabo. Bayeke basihleke ngoba bona basheshe bashada. Abazi thina uNkulunkulu uyosiphekela into esiyoze sizibuza ukuthi mara where were you all these 40 years? Maso uhleli lapho kusho ukuthi angikhade. All right. Ay mara sivaleni sukumani basala. Awuseningishumayelisa ngenkani kanti. Mele nikhulume ne-leadership yenu ngoba lina nithi hayi angeke baphinde bangumemela abantu uyabona. Mina ngilandelela bona nabathe cut. Action. Ay my president uyababona abantu bakho bayakhala. Kodwa ayikho into oseyenza amehlo ethu avaliwe.